yabona bayisizile abantu bakwa-Home Affairs namaphoyisa bafika nje ebusuku. Kodwa nje iqiniso lumile futhi liyohlezi liyiqiniso. Akusebenzi kula maphoyisa lawa uma ngabe uliphoyisa ubhithriya umphakathi. Umphakathi ubhithriya nje amaphoyisa kakhulu. Lelo daba labantu bokufika sekumane kuyavikwa nje kuthiwa i-ANC, ugovernment. Abantu bokufika nje bafowethu bafika nje kahle emakhaya becela indawo yokurenta, benikwa indawo yokurenta, behlala emakhaya ngaphandle kokuphazamiseka. Banikwa indawo yokurenta, banikwa iy'toro. Yabona nje uma ungaya emakhaya zonke lezi iy'toro esakhula kuthiwa kuyadayisa kwaMkhize, kuyadayisa kwaNdlovu, kuyadayisa kwaDlamini, zonke sizarenta abantu bokufika lezo y'toro. Umphakathi-ke loyo uyayithanda umphakathi leyo nto, yiwo futhi uthatha abantu bokufika ubafake lapha emakhaya. Noma kuza amaphoyisa, yiwo umphakathi utshela amaphoyisa, utshela abantu bokufika ukuthi kuza amaphoyisa abalekani. Umphakathi nje yiwo ubhethriya amaphoyisa, uyawaqeda nje. Phela bayakwazi ukustrike abantu, abengastrike nje njengoba bekustrike kule nto kade strike ngokukende lolu daba bekustrike bestrike nje njengoba kade ustrike uThekwini nakule nto yabocwebe njengoba kuhlala kustrike bestrike kanjalo abantu. Ngabe nje kade yaphela le nto abantu bokufika enini. Umphakathi uyathanda, hhayi ukuthi mhlawumbe abantu bokufika inkinga esinayo enkulu lana eSouth Africa, amaphoyisa awasebenzi, ugovernment kanjani. Cha, umphakathi obhedayo la umphakathi impela-ke. Yabona nje umphakathi wase-South Africa impela-ke uthanda abantu bokufika. Ngeke uthinte-ke impela ngabantu bokufika. Ngamane ngisho eGoli, ngamane kuthiwa impela kudubulana umsingana nongoma kuze kuphume ama-radio kuthiwa bayadubulana bagqobhozana ngenhlamvu. Ngeke uze kuthiwa sebebonakale bema-fletini beyokhipha ama-Nigeria lapho eGoli, sebeyolwa nama-Nigeria bolwa nani nani. Ngeke uzwe ngobani? Umphakathi uyabathanda impela abantu bokufika. Umphakathi uyathanda abantu bokufika bafethu. Iqiniso kumele silikhulume nje izwe lubaba. Yabona nje into ka-government ayihlangani lana, ihlangani nalento yabantu bokufika. Inkinga esemphakathini. Phela labantu barenta nje emakhaya, barenta iy'toro zasemakhaya, bahlala khona futhi bayathandwa. Ngeke ubathinte-ke abantu basemakhaya ngabantu bokufika. Ngamane impela bekubulala isinkwa, sishibhe kabi isinkwa sabo. Ngokuthi uyabuza ushibhe kabi, abujule nobani bani. Bayabathanda abantu bokufika, bayabathanda abantu bokufika. Bengamane bebafihle uma kuza amaphoyisa kuthiwe cashani ayeza amaphoyisa namhlanje, ngoba amaphoyisa ayikho into angayenza ngabantu bokufika. Umphakathi ocashisa abantu bokufika bafana bakithi. Iqiniso kumele silikhulumeni. Yabona nje ne-MK ayisho uma izokhipha abantu bokufika, sivele ingasho straight. Ngobani? Bengavele betshelwe nje 2 years MK cashana. Umphakathi nje kule nto yabantu bokufika. Iqiniso kumele silikhulume ngani zakwethu. Umphakathi yiwo othanda abantu bokufika nje eSouth Africa bafowethu. Yiwo impela obhedayo umphakathi kule nto le.